Nginamanga nima ngithi mina we can't march forever. Kusukela ngomhla ka-29 kuze kuphele u-Agasti, iZululand yonke, iZululand yonke sikhipha abantu bokufika. Asisaceli, sabanika umhla ka-30 deadline, sabanikeza futhi iy'nsuku. Kade bephuza nje. Kusho ukuthi umfowanda abandabulaze lethi chunu. Awulaze lethi mhlawumbe naseredweni ubengalilandeli. Akazi ukuthi ichunu lami semsebenzini lahamba layothwasa. Balibuyisele emsebenzini leyiyeka phansi yonke lento yomngoma. Kusho ukuthi akazi ukuthi ichunu lahlangana noRamaphosa lathuka uZuma qede la yohlala e-Eastern Cape lathi hayi aliseyena umZulu seyumxhosa manje. Athi ndamukele ndim utata undiva. Hayi kusho ukuthi ubengalazi, eyi ubengalazi, eyi ake simxoleni ubengalazi. Eyi ichunu ndaba ndaba liyokufaka ehlathini. Qede likushiye khona bese lithula ngathi lifile, lithule du. Lingaphinde likhulume ku social media. Siyalazi. Hey sokude thina nechunu, ichunu silazi kahle, silazi ukusuka nokuhlala. Yabo, wena mfowethu ndaba ndaba into okumele uyenze manje yodwa. If ufuna uku-operate nge-ideology ye-March and March, yekela indaba yokuthi manje wena hey uza nomnsizwa nomnsizwa development. No, if ufuna ukwenza, ufuna uku-operate ngale ideology ye-March and March, sebenza under i-March and March, sebenza in support of i-March and March. Musa ukufuna ukusebenza ngensizwa nomnsizwa development, usebenze i-ideology ye-March and March. Mawuqeda lapho ube nama meetings abaphathi be-March and March abangawazi, yabo. Ngomhla ka-30 June wakhipha leyo date wena wathi umnqamula juqu, ucela bonke bokufika bahambe, yabo. Awushongo wena ukuthi kuzobe kunemash ngomhla ka-30 June, yabo. Yaplan imash ngendlela eyaplanwa ngakhona, but wena awushongo ukuthi kuzoba nemash, and I doubt ukuthi ideology yakho ukuthi kube nemash mhla ka-30 June. You've contributed a lot njengamanje kulento ye-March and March, but musu ukufuna ukuyigweva kube ngathi yakho. Ha wena kwakho ukuthandazela amaphara mfowethu. Wena kuhle yabona nje manje ihlanganisela insizwa, wenza ama boot camps, nidlalela induku umgangelo, uhlanganisa amaphara lapha niwathandazele. Yiyo ke insizwa nomnsizwa development leyo. Xosha abantu bokufika, i-March and March leyo. If uxosha abantu bokufika usuke uyi-March and March. Lento yomnsizwa nensizwa nomnsizwa development sizoyibona kahle mangabe wena usuqoqa insizwa ziyodlala umgangelo. Nansi ke insizwa nomnsizwa development. So unga confuse, ungasiconfuse mfethu, yabo. Ungaze wenze singazathi manje sesiyaxwaya, yabo. Njengamanje usudivide nation wena because ususitshela ukuthi manje hey wena usiphathi ye-March and March. You were in support of i-March and March, not ukuthi uyiphathi, but wena i-March and March mayiqala bewukhona, kanti bewukhona uyini la mfowethu? Abandaba ilungise lento mfowethu, isizwe sidinga uzoswini njengamanje. Abantu bakwethembile mfowethu, uma ungajika manje uyobabulela abantu. Ichunu likhiphe kuleli chunu, siyalazi thina, isigebengu esidala lesi. Kubuhlungu kodwa malume, sengiphetha nje ukuthi lento eyayishiwo okhokho bethu yokuthi umuntu ubonga ngeplate lamasimba, bangazitha leyo nto leyo iyangijulisa kakhulu, yokuthi we have people engabe mhlawumbe khona into abazenzayo emhlabeni. Qhawula kithi, qhawula kithi, qhawula kithi bafowethu. Siyabonga, siyabonga kakhulu bafowethu. Kusasa kuzobe seGoli bafowethu ngo-8 la kwaMayimayi, nangoxoshiwe bafowethu, sishilo. Bafowethu uxoshiwe. Uma ngabe nithi nina uMancinza kumele anivezele iproof yokuthi ngempela uphakela umthakathi udlile u3 million lapha kuRamaphosa, niyamsanganela nina uMancinza. Angazi ukuthi le proof enifunayo nifuna in which form, nifuna mhlambe iyini, mhlambe ibhalwe phansi kune agreement thizeni, or nifuna i-bank account, anivezele i-bank statement uMancinza sikaphakela umthakathi esizoveza phela imali ingena. Umthetho wenu nina, amakhanda enu lawa amakhulu a-empty, awasebenzi ngempela. Nina aningakayi-understand yini i-corruption system ukuthi isebenza kanjani la eSouth Africa? Uzoyithatha phi iproof? Because into azoba nayo, uzoba neinformation kuphela, ngeke azabe nayo iproof, ngenxa yokuthi abantu uma ngabe beyokwenza icorruption basuke bazi kahle ukuthi benza icorruption, futhi basuke beplanile lento le, beyistrategize kahle, bese beplana amaqhinga azobenza ukuthi babe untraceable, ingatraceki inkohlakalo abayenzayo. Uphakela umthakathi kuyaziwa ukuthi vele uyidlile imali kaRamaphosa, and uyidle iyu-cash imali kaRamaphosa, akayidlanga ingena ebank kuthiwa kune traceable thing ezotracewa, mhlawumbe kubhekwe ama bank statement. Umsangano lo eniwushoyo enilonimi ngawo nina ingcela mthondo yekaphakela umthakathi. Uma engabe nithi uMancinza akakhiphe ubufakazi, akakhiphe iproof, uzoyikhipha eyithathaphi iproof? Ngoba iproof uyena kanye nofakazi bakhe abafakaza ngento abayaziyo. Even ngisho umuntu obekhona uphakela umthakathi enikezwa imali, uma engayishayanga ivideo noma isithombe saleyo mali leyo, ngeke azabe nayo iproof. Into azobe nayo kuzobe kuwuyena njengomuntu obekhona kwenzeka into. Uma ngabe ubengekho, uzotshelwa umuntu obekhona, ngeke azakunikeza iproof. Uzothi ngibonile, uzothi ngibonile futhi ngizwile kukhulunywa ukuthi imali bekweyani. So eyani le proof enifunayo? Iproof enjani le nifunayo nina? Niyasangana nina. Anazi ukuthi isigebengu mengabe siyogebenga siqale sisethe isecurity kuqala ukuthi sizoyivikela kanjani uma kwenzeka sibanjwe. Njengoba uphakela umthakathi esebanjiwe nje already, beseyisethile isecurity ukuthi yini ezomvikela uma kwenzeka liqhuma ibhomu. Njengamanje uMancinza unitshela into aneshow yayo. Lwa muntu akahlawumbiseli, lwa muntu ukhuluma uzwe ukuthi lento ayikhulumayo uyayazi, uyizwile, uyibonile. Inkinga nje isithombe angasishuthanga noma ivideo noma i-bank statement angeke akwazi ukusithola sokuthi ayiprove lento. Kodwa ukukhuluma kwakhe, lento yokuthi azayophumela kwi-public, uhlakaniphile phela uMancinza, akazona isiphukuphuku njengoba nina niziphukuphuku nje, nicabanga ukuthi wonke umuntu uyisiphukuphuku. Mancinza uhlakaniphe kabi. Namhlanje kunabantu abanamabhizinisi ngenxa kaMancinza, kunabantu abasebenzayo abaxosha ikati eziko ngenxa kaMancinza, kunama-illegal foreigners ekudala ahamba before ngisho lezi zinto lezi zenzeke, lezi zophakela umthakathi, ngenxa kaMancinza. Hlakaniphile lo muntu, ningamzeli ngobuso. Lento ayikhulumayo uyayazi. Akuyona yonke into eyiqiniso eyohlezi neproof. Yekani ukuba imisangano zinja. Fana nalento uphakela umthakathi athi yena izinsizwa ilalela yena. Sikulalela ubani wena izinsizwa? KwaZulu vele thina kwaZulu sine nature nje yokulalela, sine nature ye discipline. KwaZulu thina vele okhokho bethu bashiya sihlonipha, bashiya sine discipline. Uma usibona sithoba, sisuke singathobeli wena, sisuke sithoba ngokwe nature yethu yokuthi singamaZulu futhi sifundisiwe intobeko. Asilaleli wena, silalela umuntu ophambi kwethu ekuthiwa akasihole, kodwa ukulalela yinto esinayo vele before wena usihole. Akuwena osifundise ukuthoba, ukuthobeka. Akho ntelezo ozidlela yona ukuze sikuthobele. Thina sidla intelezi engaphezulu kwale yakho. Into thina esithobelayo zinyanya zinyandezulu okhokho bethu abasishiya nentobeko. KwaZulu vele thina sinenhlonipho, siyazithoba thina. Umuntu ubona sesimshaya kwaZulu, asinawo amasayini thina okushaya umuntu, asinawo amasayini thina okushaya umuntu. Umuntu uzwa ngetshe esiphundu njengenyoni la kuthina. Indlela nje esithobeke ngayo, indlela esihlonipha ngayo, umuntu uzwa sesimsula ngogesi wempama, umuntu ubona sesimqhumisa ngevolovolo. Thina asinayo lento yokuthi sizidlwangudlwangu thina, cha. Thina kwaZulu siyahlonipha, ingakho khona into ekuthiwa. Induna yezinsizwa kuba insizwa eyodwa nje ezolawula inqwaba yezinsizwa ezidle ugologo nentelezi, eyiphethe izikhali nezibhamu nemkhonto nezinduku. Hayi, wena othi awufuni isiphathe ibhamu osicontrolayo ukuthi siphatheni. Induna yezinsizwa isihola siphethe yonke inhlobo yezikhali ezilimazayo, sibuye singalimazanga muntu. Uma kwenzekile kwaba nomgangela, kube yinto ewumdlalo emnandi engenanzondo. KwaZulu thina sinentobeko ngisho sesilwa. Thina sihlonipha ngisho sesilwa kaZulu, kuthi umgangela ngisho insizwa seyivuza igazi, ivuke lapho ithoba insizwa yakwaZulu, ihlonipha, ngoba sinalento yentobeko kaZulu. Asilaleli wena phakela umthakathi, vele nature yethu ukulalela. Musa ukusenza ilima wena, usenze into esingeyona, wenze ngazi ukuthi thina kwaZulu sizidlwangudlwangu, silalela wena ngoba une super power. Musa nje ukusidakela, ayikho i-super power wena osilawula ngayo, ayikho nje, ayikho nje i-super power wena onayo oze uyishaya isifuba uthi mina insizwa ilalela mina insizwa ihlonipha mina. Uyasidakelwa nje, uyasidakelwa, awuna super power wena. KaZulu inature yethu ukuthobelana, ukulalela. Angiphathi kona makuthiwa kunomuntu osiholayo. KwaZulu sinamakhosi, kwaZulu sineyinduna zamakhosi, sibe neyinduna zeyinsizwa. Bonke labantu kwaZulu siyabathobela ngoba lento yokulalela inature kithi. Asilaleli wena, awunayo i-super power wena, awuyena ugod kithi. You are nothing, phakela umthakathi, yeke kusijwayela kabi. You are nothing. You are nothing. Musa ukuzenza into ongeyona, ndaba ndaba. Musa ukuzenza, musa ukuyikhukhumeza. Yeka ipride, yeka impakamo. Asilaleli wena. Ubani wena? Uyini wena? Who are you? Who are you? Huh? Who are you? Uthi insizwa ziyakulalela, ubani wena olalelwa yinsizwa wena? Ubani? Asilaleli wena thina, ubani wena? Wena umfana nje wakomunye umuzi. Uyabo? Ukuyiposition nje yokuthi sikulandele. Yabo? Happening ukuthi sikulandela nje, vele sinalento kwaZulu yokuthoba, sinalento kaZulu yediscipline, sinalento kaZulu yokulalela, yokuthoba nje. Umuntu ophambi kwethu siyaye simhloniphe, simnikeze indawo yakhe. Yeka ke ube susigibela emakhanda, yeka nje ukube susijwayela kabi. Yeka nje ube susijwayela kabi, sewuzenza ugod kithi, yeka nje ube susijwayela kabi, phakela umthakathi. Ya, awuyona lento ocabanga ukuthi uyiyona, awuyona nje. Awuyona nje, awuyona nje. Lento ocabanga ukuthi uyiyona, awuyona nje nhlobo. Yeka nje ukusigibela emakhanda mfowethu. Yeka nje ukusigibela emakhanda, yeka usiphaphela uthi thina silalela wena, wena uholi izinsizwa eziwu-1 million. Awuziholi ngamandla akho. Uzihola ngamandla azo lezo nsizwa lezo. Uma zingafuni, uma suyicasulile, ziyokudla nabhinzi, ziyokusheba nabhinzi, ziyokudla, uyoba ingcuba. Ngisho ithambo lakho ngeke libonakale uma nje lezo nsizwa kungathi qhwi zicasulwa yilento osuyenza, lezinto osuyikhuluma. Mangathi nje qhwi insizwa icasuke, angeke wena uyosibona ukuthi ubani. Yeka nje ukusijwayela, qhubeka phakela umthakathi, usihole sizinsizwa, kodwa uyeke ukukhuluma amasimba, uyeke nje usikhulumela ama Yabona bafethu, besathi siyabonga bafethu lapha kwi-March and March, kodwa abaxovi bafethu abayeke ukuxova bafethu. Bayizwa leyo nto, bayizwa leyo nto leyo, bayizwa leyo nto leyo bafethu. Whoever obamba leliya page le MKP bafethu, cela nikhiphe lento le ebhala ukuthi "Vote for MKP" ngaphansi kwey'thombe zethu. I-wrong leyo nto leyo. Mina inkatha, mina uyayizwa lento leyo, nkatha nka, kodwa ngiyayisupport i-March and March and angilifaki into yeqembu. Loya muntu mfethu ophethe, eyi eyi eyi, ophethe ilokhuza elokhuzana, akhiphe isithombe sami lapho. Isidudla senkatha mina, akekho umuntu ongayazi leyo nto leyo, yabo. Into enjani nje le mfethu ukuthi iphinifa lami leli kanje, bese manje uzolimantanisa mfethu ne-MK? I am not MK and I'm okay ne-MK, kodwa nginkatha, inkatha, nkatha nka.